Uyabethisa. Uthi nangifika lapho ngiyakubashiya emehlo ebuka. Ngayikhona ukufika abazalwane namehlo evalekile. Kodwa ufuna umholi mayefika shiya amehlo evulekile. Amen. Ma efika othunywe uNkulunkulu ufuna shiya amehlo evulekile ayekuvaleka. Ngoba abazalwane makusuka umholi phambi kwabo amehlo ayavaleka. Ingakho namhlanga shiyelele ibandla lakwaXeza ngaya kwezinye izizwe. Uthothi ngabe ngiyohlala eSwazini ngiyohlala eZimbabwe. Noma kuphi uNkulunkulu athi ngiyohlala khona. Ngithi ngiyabuya ngafica amehlo asevalekile. Amen. Ngoba ibandla lahamba lijwayele ngabe uNkulunkulu bese kuvaleka amehlo. Ngesikhathi kuvaleka amehlo sekwenziwa noma yini ebandleni. Kuthi umholi akekho. Bazalwane alikhonzi mina. Kodwa nikhonza uJesu wafa wavuka. Ngosuku lweqala lweviki njengoba wavuka abazalwane. Wabona ngokuqala wesifazane ayemkhipha amadimoni awu7 uMaria. Isenye version angikuba nasihawu. Bazalwane uma ngifika okokuqala ngeke ngishiye izimpumputhe engaboni. Mangifika okunye ngeke ngishiye izimpumputhe. Yebo. Verse 3. Okuba nifuna ubufakazi bokuthi kunguKristu okhulumayo kimi. Yena ongebuthakathaka ngakini. Bazalwane abantu baye bafuna ukuthi uzukhulume kanje ubani okhuluma kuwe. Amen. Ngoba abantu bakholelwa ekutheni lokhuluma kuwe nakuye ufuna khulume. Kanti kuye kunezinto ezivipha uNkulunkulu noma umoya ongcwele ukuthi angakhulumi kuye. Verse 3. Okuba nifuna ubufakazi bokuthi kunguKristu okhulumayo kimi. Abantu bafuna ubufakazi bokuthi ubani uKristu okhulumile. Yebo. Yena ongebuthakathaka ngakini. Yena uKristu akabuthakathaka ngakithi bazalwane ngakimi. Yebo. Kepha ibandla lingababuthakathaka kodwa uKristu akekho buthakathaka. Ngoba khona ukuhamba khambe obaba uMageba beshumayela bese bekhetha ukubuthakathaka. Kodwa beshumayela ebandleni. Acabanga ukuthi makubuthakathaka yena noKristu uzobabuthakathaka. Kanti uzobabuthakathaka yena uKristu angabe buthakathaka. Ame nje uKristu. Kepha unamandla phakathi kwenu. Yebo unamandla phakathi kwethu. Ithi version yena akabuthakathaka ukubhekana nani. uKristu akabuthakathaka ukubhekana nathi. Noma mina bengababuthakathaka emsebenzini kaNkulunkulu. Kodwa uKristu mayesebhekana nami yena akabuthakathaka. Yebo. Kodwa unamandla kini. Kodwa kithi bazalwane unamandla. Yebo. Verse 4. Ngokuba noma wabethelwa esiphambanweni. Sihlangene ngoKristu abethelwa esiphambanweni. Ngobuthakathaka. Nokuba wabethelwa esiphambanweni ngobuthakathaka. Hayi ngoba wayebuthakathaka. Kodwa wayezosiza ababuthakathaka. Amen. Nokuba wabethelwa esiphambanweni. Nokuba wabethelwa esiphambanweni. Mayichaza kakhulu abazalwane. Okwami nje ubuyala abazalwane. Nokuba wabethelwa esiphambanweni ngobuthakathaka. Ngobuthakathaka. Nokho uyaphila ngamandla kaNkulunkulu. Nokho ngamandla kaNkulunkulu uJesu uyaphila. Angithi akakubonanga ukubona. uJesu inkosi engakubonanga ukubona. Okwenza simkhonze ngoba uyinkosi engakubonanga ukubona. Ngeke sikhonze amakhosi amathamba amhlophe. Kodwa sikhonze inkosi uJesu engakubonanga ukubona. Jesus. Yebo. Ngokuba noma wabethelwa esiphambanweni. Noma uJesu abethelwa esiphambanweni. Ngobuthakathaka. Ngobuthakathaka. Nokho uyaphila. Nokho uyaphila. Ngamandla kaNkulunkulu. Uphila ngamandla kaNkulunkulu. Ngokuba khona izwi kaNkulunkulu elithi lapha kwabaseRoma lapho ngibuthakathaka lapho nginamandla kakhulu. Ebuthakathakeni kuvela amandla. Amen magwele. Ngesikhathi izimo zikushaya empilweni zikuvukela.
kuzovezwa amandla kuwe akuzoqedwa amandla kumzalwane kodwa azovezwa kakhulu kunaqala Hallelujah. babethu uyakwazi kusasa kubona ungenye indlela ngoba abazalwane akufanele masikholwa sisindisiwe abantu basichaze amen yebazalwane akufanele abantu basichaze ukuthi uNkulunkulu ngiyamazi uhamba inqondo yakhe ibhajweni thina siba bokuchazwa ngabantu bezwe abangasindisiwe njengoba noNkulunkulu ngeke ukwazi ukumchaza amen mangwele ngeke ke thina sikhonza uNkulunkulu singoNkulunkulu abancane sivumela abantu basichaze uze wehluleke ngisho ekholweni ngenxa yabantu abachazayo kanti le ndlela abachaza ngayo ngempela akusikho lokho abachaza ngawe bachaza uwrong ngawe wena kahle hle khona lokho uNkulunkulu oyikho wena kodwa wena uvumela abantu bakuchaza ngendlela ewrong bese ke buyavutha kathaka yebo ngokuba nathi sibuthakathaka kuye kodwa sisazophila kanye naye ngamandla kaNkulunkulu ngakini sazophila kanye naye uJesu bazana ngamandla kaNkulunkulu akithi yebo uPaul ululeka ukuba nabo bazihlole engakafiki Cala que sigue la 1 Corinthians chapter 18 verse 1 Corinthians chapter 1 verse 18. Simpela simqhathanisa no verse 4. Bese singena ke la usikhona manje. Abasekorinte oqala Sahluko sokuqala verse 18. sahluko sokuqala verse 18 ukuhlakanipha kukaNkulunkulu nokuhlakanipha kwezwe Basana khona ukuhlakanipha kukaNkulunkulu khona ukuhlakanipha kwezwe. Ibandla alihlakaniphile ngokwezwe. Kodwa ibandla ufuna lihlakaniphe ngokwasezulwini. Amen. Ukuhlakanipha kaNkulunkulu nokuhlakanipha kwani? Lokhu ukuhlakanipha kufani bazalwane. Ukuhlakanipha kaNkulunkulu nokwezwe izinto ezimbili ezahlukene. Yebo. verse 18 ngokuba izwi lesiphambano uJesu adebethelwa kusobazalwane. Ngokuba izwi lesiphambano kwababhubhayo kubantu ababhubhayo abalokuhlakanipha kwezwe lingubuwula lingubuwula kukalokhu lubedlala besola umsebenzi emakhaya. Jesus Ngokuba izwi lesiphambano lingubuwula kwababhubhayo. hey Nkosi yami Abantu baze balahla imali basuke koswazini bezodlala kwaXesa. Ngokuba izwi lesiphambano lingubuwula kwababhubhayo. Jesu kepha kithina bazalwane esisindiswayo lelizwi lingamandla kaNkulunkulu lingubuwula kwababhubhayo kodwa kithi lelizwi lingamandla. Amen. Lingubuwula kwababhubhayo kithi lingamandla noma bengathi siyadlala esikha kabonakala kodwa mhla uJesu ebonakaliswa sesifana naye ila okuyobonakala khona babe ngadlala sasithi bayadlala. Amen bakwena angithi phela lithi mhla uJesu ebuyela ndibadla siyoguqulwa sifane naye Jesus uyothe sithola inkosi yamakhosi ibhekwe ezulwini siyobe sesifana naye khona indaba ethintwe ungageba yesidlo sesiyofisa isisha. Amen mangwe sesingasafanekisi njengoba abantu behleze emathempelini belibele kufanekisa kanti igazi selachitheka umzimba sewahleshulwa. Amen mangwe ale nkonzo seyenziwa mina ngifanekisa ngoba le nkonzo uJesu wayenza wayiqeda yaphelela okwebandla sesizoyidla ezulwini sesinoJesu kuso nokuso. Jesu Jesus Amen bangcwele. hallelujah Ingakho uNkulunkulu wathi mayembula le ndaba ethi ibandla ngalinikeza isidlo. Wathi ingane eziningi zabafundi sesidla utshwala zifunde ebandleni. Amen bangcwele. Ingane eziningi ezidla utshwala zinikezwe yibo abafundisi ziliphuze ekhaya iwayini
bese zingeneli iwayini eliphuzwe ekhaya siphume ziyolithenga ngaphandle bese kuyedlulela ke kulokho amen bazalwane egameni lika Jesu